Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka ukuphupha izingubo zokugqoka zinekiwe. Ukuphupha izingubo zokugqoka zinekiwe kungaba nezincazelo ezithile ezihlobene nemizwa, izinkinga noma izinguquko ezizoba khona empilweni yakho. Leli phupho lingaveza isibonakaliso sokuthi udinga ukuba uhlele kabusha izinto empilweni yakho noma ushintshe indlela ophila ngayo. Kungaba uphawu lokuthi udinga ukuba uthole izindlela zokuvuselela izinto empilweni yakho. Ukuphupha izingubo ezinekiwe kungaba isixwayiso sokuthi kufanele ubhekane nezinkinga noma imizwa edinga ukunakekelwa. Kungenzeka ukuthi kunezinto ozitholayo ezingahambi kahle futhi kudinga ukuthi uzibheke ukuze unqobe noma unciphise imithwalo empilweni yakho. Leli phupho lingase libe uphawu lwezinguquko ezibalulekile empilweni yakho. Lokhu kungaba ukufika kwesikhathi soshintsho okungaba ngezindlela eziningi. Kungenzeka kube ezothando, umsebenzi, noma indlela ophila ngayo. Uma izingubo ezinekiwe zibonisa isimo esingesihle noma ukunekwa kwazo kungekuhle, lokhu kungakhombisa ukuthi ungase uzwe ungavikelekile noma uthola isimo sokuphila esinobunzima. Ukuphupha leli phupho kungase kube uphawu lokulinda isikhathi sokululama, ukukhululeka noma ukuphuma ezinkingeni. Lezi zinguquko zingaba nezinkinga ezenzakalayo noma ezithile empilweni yakho. Uma izingubo uziphupha zinekwe kahle nje, lokhu kungaba uphawu lokuthi ungathola izixazululo zokuphila ngezindlela ezintsha. Kungenzeka ukuthi ukuphupha lokhu kuchaza isidingo sokukhululeka noma ukufinyelela ezikhathini ezintsha empilweni yakho. Ngokuvamile, ukuphupha izimpahla zinekiwe kungabonisa izinguquko, ukukhululeka, izinkinga okudinga ukuba uzixazulule noma uzilungise, noma-ke ukuthola indlela yokubhekana nezinselelo empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.